Mntana mali man. Hayi kunzima Mntana mali. Yo. Ngoba lokhu kunzima phela nawe uzame lapha akekho umuntu ongamfonela lapha. Ukhuluma nobani lapha awufona. Ubani umuntu ongamfonela, umuntu ongamfonela lapha ubona umgoqo kanjani. Dini mali. Ubanje Nkosi yami. Thimbo. Ayawuzama. Kanti awushelwa yini wena kubaningi abantu abashelayo. Phela. Uthi ngifuna nesithimthini kade vele sithi sifuna ukumbona. Ukhona ukuthi ufuna ukubona? Fona. Imali thulayo ngafona. Fona. Mani yaringa. Yaringa. Hey, hi Mark, how are you? I'm good. Yeah. No, he's here. No, this Moran is here. I can come to you now. You don't mind? Okay. If I come to you, you know that we're gonna trade, ne? You give me money and I give you something. 1.5. 2? Oh no, let's just keep it like that. 1.5, ne? I'm gonna come to you now. Yeah. Relax. Yeah, I'll be there just now. Okay. No, I request an Uber. Yeah, it's fine. Don't fetch me. No, thank you. Okay. Bye. Sure. Khuluma phela lithini lelo dlozi. Hayi kuleka. Uthi angihambe ngiyekena ngiyotshela. Cabanga Uthuze manje. Useduze la eGarisa. Ula? Mana phela awukwazi. Manje uthuze wena wonke. Uthi angizwe mina 500. Cabanga. 500. Mana manje uyokwenzani mina? Hawu. Ngikuyosebenza. Khuleka nje ngiyofika ngisebenze lapha nami bese ngiyabuya. Ngithi washa mbuya. Yabo, waqa ngiyangena ngiyaphuma ngibuya nemali. Chankura. Yabo, angihambe ne. Angihambe. Yela ndaba chankura. Lalela yabona ngoba ngithi hayi ukuthi ngiyayivuma lento. Uyana ngifuna imali. You understand? Ngoba ngithi iya uye lapha yana. Awuyi kuyolala, uyili kuyolala la. You understand? Awuyi kuyolala lapha makusa ulendle. Yebo, sana sami khuleka. Ngiyazi uyathanda ukulezela ungabuselenzi. Lalela mangithi iya uhamba uyabuya. Awungitsheli ke lapha ukuthi Uber iphantshile sithola iphantshaka basiza udriver washa kwathi. Uye kulomuntu lento ithatha njenge best job. Waqa uyabuya. Manje ngiyabuya la. Senilokhu niyaxoxa manje lapha kwakho. Usukhuluma kakhulu phela. Senakhinqo. Hawu, angithi sifuna imali. Sesithola ke imali ngithi yo waqaza ngiwasha imomozi lapha kancane. Yabo, bese ngiyabuya. Uhambe. Ngiyahamba. Ubuye. Ngizobuya kuleka. Hawu. Hey, ngiyabanda ke kodwa. Mina ngimfuni kodwa umuntu ongalalela manje ngithi mina uhamba ubuye. You understand? Sina samthokoze njani ngoba phela ngiyabuya. Ngizohamba 2 hours nyana nje. Ngiyangena ngiyaphuma. Chankura. Siyapopa. Uzohamba isikhathi singaka? Musu kubalabala 2 hours nyana ngiyasho nje ngiyangena ngiyaphuma imali. Sirich 500 wonke ndoda uhleli. Hayi ngeke mfethu. Musu kubalabala. Hawu. Ngiyangena ngiyaphuma 500 wonke.